uJesu Kristu inkosi baba, umama uNtombi zethu Mvuthu. Baba ngithi angilethe ubufakazi la. Sinikeze uNkulunkulu udumo ekhaya lezwi. Sinikeze uNkulunkulu udumo ngoJesu Kristu inkosi, ngomkhuleko wethu, Romans 10:9. Benginomngani engike ngambika kubaba odlulile emhlabeni. Bengisemngcwabeni wakhe-ke ngomgqibelo. Ngisekhaya lakhe futhi ngoLwesihlanu ntambama. Angazi ukuthi ngingathini uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu ngekhaya lezwi. Nkosi yami, izinto engizizwile ngalo mngani wami, abangani bakhe asebenza nabo emsebenzini, omakhelwane, ukuthi ngesikhathi segula kakhulu ubengasho lutho nje oluningi, ubethi uJesu Kristu uyinkosi. Omakhelwane bakhe ufika bememeza igama laJesu Kristu uyinkosi. Ukuthiwa ubethi ngalesi khathi egula befika bezombona esikhundleni sokuthi xoxa ngalo kugula kwakhe okumphethe, avele athathe isipika sakhe asibeke laphayana, avulele iy'nkonzo abazalwane, avulele ubufakazi abazalwane, manje bezombheka igula. Engenaso isikhathi sokwenza ezinye izinto, ekhuluma ngoJesu, ekhuluma ngokusizakala kwakhe. Okukhulu kakhulu ngisho noma sezoshona, ube umuntu onolaka kakhulu. Kodwa nje uthe uma esezoshona wahamba waxolisa ebantwini abaningi ekade kukhulunywa ngayo laphayana, ukuthi uxolisile ensukwini zakhe zokugcina, wathi uzizwa senokuthula. Esontweni, enkonzweni yangomgqibelo yomngcwabo, uJesu Kristu inkosi, wonke umuntu uthi uJesu Kristu inkosi. Ufundise abantu bakhe ebandleni lakhe, ngisho umfundisi wakhe uyasho ukuthi ubethi uma efika ethi uzombheka noma bezomkhulekela, afikele umama ethi uJesu Kristu inkosi. Esibhedlela kukubi, esezinhlungwini, uJesu Kristu uyinkosi. Ngimangalile nje noma sekusukuma iy'ngane zakhe laphayana zisithi uJesu Kristu uyinkosi, nami sengisukuma ngikhuluma nami laphana nje munye wezikhulumi ngisithi uJesu Kristu inkosi. Ngathola ibandla lonke liphendula lithi uJesu Kristu inkosi ngendlela alishumayele ngalo ivangeli likaJesu Kristu oyinkosi, ivangeli lokubungcwele. Uyasho nje umfundisi wakhe ubethi abantu ababengcwele phambi kaNkulunkulu. Hhayi, ngiyabonga kakhulu ngekhaya lezwi, futhi ngiyakhuleka kakhulu uNkulunkulu ukuthi Nkosi yami, ngingabi isitepiso, ngikhuphulele umuntu phezulu, ngisale mina ngibambile udonga. uJesu Kristu inkosi.